amanye amadoda awondli nje avinjwa yithi ukuthi engondli. Angithi indaba siqome wena, sithandana nawe siqonywe uwe. Uyayivala ukuthi ingondli inganza ingondli kubo. Ingondli abazali bayo. Namhlanje wena usuyayithuka wena. Uthi izinja yithi. Indoda niyawadlisa nina, enake nina. Indoda yondle ngisho ingane engayizali zakho, ikhohlwe ingane ezalayo, ivalwa uwe. Bantu besifazane nikhohlakele kabi. Indoda enyathanda ukondla ingane zayo ikhoni. Yaqonywa inkanyamba phela, izwa ngayo. Haya lo mala yilapho. Kodwa nowafika nezingane ezo3 engazona zakhe. Uyazondla uyasupporta zona. Wavala ukuthi ezephakele ngisho abazali bakhe ngisho abafuwa bakhohlwa yikubo ngenxa yakhe umuntu esifazana. Amadoda futhi awayikhethela ukuphila impilo ayiphilayo. Ithini esifike sibe inkinga emadodeni kunje yithi. Nawe ke phela wazonile imazothatha phela inqumo. Ngithi nawadlisana namadoda ihlanganone nabe nonyoko benu. Mdlise mntana munemali wasimdlise. Indoda iziyo kwakho indlukini ingakuloboleli ungayishadile. Kodwa kube ningakhili ngenasho indlu kulala. Namhlanje amadoda awondli kiya ngalokho amadoda benevinjwa njengondli. Umfana manje ukhuluma ngendaba yakho ukuthi ufaka imali kubona uyamvimba. Bathi ukhuluma ngengane yakhe kuwe udina uthukuthela ufe ngakhuluma endlini. Ngoba ukhuluma ngegazi lakhe. Kodwa wena ezakhe kufica nazo. Uyaziphakela uyazondla. Khohlakele kabi neniyeke mina hlosidala mina. Unenkinga ngafuna meseyasho. Ngizokwethukela ke owesifazane uthinta nje elinye ibhathini elihluke kakhulu. Ke ngenza ukuthi thina ke njengabantu besilisa ke asinakuphawula, kodwa ke uyamuzwa ke ukuthi ke uyasho ukuthi ke amanye amadoda awondle ngisho izingane zawo ezizala ngenxa nje yokuthi ke aseshadene inkanyamba noma selobola inkanyamba noma sejola nenkanyamba. Kungabe kuthini ukuphawula kwakho? Sihlangana kwi-comment section. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.